Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thando nesemba yenizane zisem siyaxoxa futhi. Lena ke imayelana nale ukuthi zikhona izinto esibuka lapho uthando nesemba sithi hawu singayikholwa kodwa kube ukuthi phela zivelile ku-TV show. Akusho futhi ukuthi ngoba nakho seyivele ku-TV show sesizothi siyayikholwa ngempela. Nalena-ke ukuthi uMangabe-ke ubheka umnyango wokuphuma. Asazi ukuthi unesi wethu kuyosiza ubani emkhombisa umnyango. Yabo la ingene khona wangena ibona ukuthi ungenaphi. Yabo futhi leyo ukuthi abangani abanalo iqiniso ungabothemba abangani wakhohlisa umngani wamtshela ukuthi impilo izoba right kuyaphileka. Sesihambile isikhathi uyayikhumbula uMangabe uthi le assignment akuyo engathi akaliphasi le class. Manje inkinga uMangabe usebona sekwenzeka izinto eziningi empilweni yakhe. Manje sekuzoba sengathi ngoba nabanye bethi uselfish kwasho kacima akasezwa lutho uMangabe ngisho imihlangano ebizwayo akasahambisani nalutho. Ngisho nakhona kwi-friendship asamtholi kahle ukuthi usakhona kwi-friendship noma usehlehlile kodwa uMangabe ubheka umnyango wokuphuma. Zikhona indawo enjalo egazazi ngomchazela kanjani leyo ndaba leyo futhi asishile ngakanje singayiqhubeki. Yabona uVuyo lapha ku season 1 isimbambe lapha kwi-therapist ekhuluma ukuthi ezinye izinto ezenzekayo ukuthi nokuthi sasifuna ukuthi uVuyo usejwayele kangakanani lapha eMzumbe. Hawu uVuyo senesikhathi eside eMzumbe. Hayi uVuyo uyavela ey'ntweni zaseMzumbe ey'ningi. Sithi uVuyo akasabanjwanga-ke i-vision. Asazi mhlawumbe i-vision yabamba. Nangu ngoba senithi usebenzisa ingane. I-vision isimbambile. Yabona ukuthi ufuna befuna ukuprove ipoint lokuthi-ke mina ngi-happy mina ngikhona. Nangishutha ngasey'hlahleni ngasemahlathini akhona nomgwaqo. Ufuna ukuthi kuvele ukuthi ungakhona. Ufuna kuvele ukuthi i-happiness ithe nca emntaneni. Asazi nangu ade bamncome lapha ku-TV usedidekile. Nimbone kade kuthiwa kuyolungiswa kubo indaba yokuthi-ke isikhwama sakhe wasishiyaphi. Sekulungiswa-ke indaba yesikhwama. Ngithi ngichazelile ukuthi yenzeka kanjani leya ndaba ngoba-ke usuke kwanomsindo la ku-social media uthi hawu yindaba eney'ngane wayisebeka phambili lo kubo babazi ukuthi uphuma ayephi. Kuthe seliduma ibhasi elithwala iy'ntombi akasaligibeli. Bambuza ukuthi hawu wehliswe yini manje ebhasini? Wakhombaphi? eMzumbe. Wasithiwa-ke abenzeke ngoba manje akuzofika nje umfana ome ngokuthi ubaba wakhe ubaba wakhe udumile emosha izinto maseyekwa kanjalo. Wathini-ke umfana sevela ku-TV wathi uyahamba-ke uyolungisa la okukhona akuthathile. Uyikhombile ingane yathi nangu wenze njani wabuya. Hhayi-ke njengoba esebuyile-ke sevele ku-TV esesikhombisa ukuthi ulungisa iphuza usethi-ke umfana yena lo umuntu-ke owake wahleka naye mawumbona zikhona izinto ey'vuka imdidile inkulumo. Untombazane uyaphithizela ku-social akaphithizela yabo nje lobo kubuye le season entsha uyaphithizela ku-social media. Kodwa mhlampe kungenzeka ukuthi akadidwanga inkulumo. Ngithe ngibheka untombazane unebhizinisi ley'nwele ningabe nimsupporta nibheke ibhizinisi lakhe nisupporte ingane ni-order iy'nwele. Kodwa nami angisamtholi kahle ngoba kunemibuzo yokuthi ubaba wengane ayisaqondakala impendulo ayibhalayo. Usadidwe ukuthi umbona ijuba likhuluphele udidwe yilokho. Kodwa ningahambi-ke niyosukela leya ngane naye wavela nje ngokuthi esho ukuthi baxabane ehhotela. Ngase ngithi mina hawu le ndaba seyiveza yini pho ngoba kunomngani wakhe phakathi. Le ndaba le mayibona iyihlazo yini ayiveze manje. Nasenithi-ke lapha kuThando Nesithembu engathi kuphatheke igama lakhe ngesokunxele.
Ngaba ukuthi-ke le episode angiyificanga. Mase ngiyificile ngiyonikhumbuza. Nakhu-ke bengikwenzele le video. Niyakhumbula oMangwabe noMayeni beyosinda. Ukusinda ukusinda ngicabanga ukuthi ukusinda kwenye indawo. Ubulongo uyabo khona izindlu lezi phansi ey'sindwa ngobulongwe. Ngingangitshela ukuthi anibazi ubulongwe. Ngizobufaka-ke la ubulongwe. Yabo ngalelo langa phela oMayeni bathe ukukhula kancane kuthina. OMayeni abakwazi ukusinda kodwa sesakwazi ukusinda. OMayeni-ke bakhulele elokishini bakhulele emadolobheni. Kodwa ngesikhathi sengibuka leya episode sengikhuluma iqiniso. Ngesikhathi sengibuka leya episode ngathi mina hawu, abakwazi ukusinda? Hawu. Ukusho ukuthi basheshe abazali-ke nomkhulu babo basheshe bafika emalokishini. Ngoba phela emalokishini la okunezindlu khona ey'ngasindwa. Emalokishini abanazo izindlu lezi ey'sindwayo. Abanazo indawo yey'nkomo ney'mbuzi. Futhi-ke vele-ke emalokishini iy'nkomo zingantshontshwa ney'mbuzi. Awu, ngeke komlazi gangster bengay'ntshontsha iy'nkomo ney'mbuzi. Manje ngase ngiy'buza ukuthi abanawo yini amakhaya. Amakhaya-ke la bavakasha khona beyovakashela ogogo bezofike befunde khona ukusinda. Ngoba ukusinda koMayeni umsele kwa-organizer ukuthi behambe bohlangana nomunye umama, ugogo nje umama. Bangena-ke kwase kuthiwa-ke bazothi 2-2. Kuzosinda uMayeni, angazi ngoba kuMayeni noMangwabe, kube uMacele noMakhumalo. Benza-ke. Kwaba khona isayidi elihle, kwaba khona isayidi elirojiwe. Yabo leya episode ngiyibuka. Ngangihleka kanje. Ngithi hawu. Bekunani ukuthi nje besinde bengaze bethi abakwazi. Manje senizobuya yini nizoxabana na? Ngathi ukusinda sakuqala nini? Ukusinda ngiyakutshela sakufundiswa sakudlala kube nje ngathi yabo kube ngathi into emnandi. Khambe kubona isikhathi ukuthi ayikho into emnandi la kahle kahle siyaklina. Phela sasifundiswa kanjalo izinto-ke thina. Ngisho nokutshala. Ugogo athi nje mase niqedile ngizonithengela uthuli wekhokhi. Kube mnandi-ke yabo. Nokusinda lakhona kube ngathi khona i-competition esikuyona i-serious. Wonke-ke uzokwenza kube kuhle isayidi lakhe. Ngobani? Wenzela ukuthi nje sikline sijabulile. Ukusinda ngobulongo. OMayeni umsele wahamba wayobabhekela umama azomkhokhela imali. Futhi wamkhokhela imali. Mase bakhokhelile lo mama bahamba noMacele bonke. Basinda indawo eyodwa bawu-4. Ngangiyibuka kanjalo-ke leyo episode. Manje yabo mase ngenza i-review sengiyazama-ke ukuyiqoqa-ke. Ngibe serious ngiyikhulume ngithi hawu. Into bebefundiswa ukusinda. Ubaba uMsele bafundisa ngezinto zesintu. Uyabona nje. Zikhona kodwa izinto ey'julile zesintu. Angisho ukuthi ukusinda akujulile. Ukuthi le episode ngayibuka nje ngathi hawu cha bayasikhohlisa la. Ziningi izinto abasikhohlisa ngazo. Manje le ya behind the scenes angafiki kuyo. Umuntu uzoboshwa. Hey guys, khona into eyenzakalayo la engayiqondi kule ndawo. Yabo kule ndawo khona into eyenzakalayo engayiqondi. Umuntu uyoboshwa engazi ukuthi uboshelani. Yazi ngempela kumele ukubhekisise lawo ohlala ngakhona ukuthi kwenzakalani emphakathini. Uzohlala abantu uhlala emphakathini o-wrong. Ngivale le video guys. Ngivele ngadideka umqondo. Kodwa-ke maningi amangenzeka kuleya show. Le yaMangwabe ukuthi ufuna umnyango ukuphuma yazi ukuthi sesekanjani. Ithathe ngokuthi wena uma ubuka ishow lokuthi uMangwabe usahleleni. uMangwabe akekho happy. uMangwabe kwasuka kucima umnyango uphi? Ubani ozomkhombisa umnyango?